Umthwebulo awuzwani nentenhle. Nentenhle. Umthwebulo awuzwani nomuntu ophila kahle. Umthwebulo ufuna umuntu ahlupheke. Sure. Umthwebulo ufuna umuntu aphazamiseke nje izintweni zakhe eziningi zingaphumeleli. La uke wathinta khona ngesandla sakho umthwebulo uyavala. Yo. Yingakho ke kufanele ukuthi abantu kuze bakwazi ukubona ukuthi umuntu uthwebulekile. Kubiza ukuthi umuntu ufanele Mizwakithi ningizima Afrika namaphethelo ngiyabingelela igama lakho ngusaza kwesibiya sengifikile ngigalekile bakithi sikhona la kwaNdonga ziyaduma hawu bakithi kwaNdonga zibhalwe abortion konakele bakithi sifikile namhlanje ke sibiya ngayo lapha ke iHope Revolution TV kodwa sigijima sikakasa lapha ke kwithemba podcast siyabingelela kwizo zonke ifundaze ezikhona lapha kwaMthani ya Eastern Cape Western Cape kuzo zonke nje ifundaze kwaZulu Natal KZN lapha ke Gauteng Limpopo Sanibonani lapha ke eMpumalanga kuzo zonke nje ifundaze siyabingela siyathobeka sesifikile siHope Revolution TV sigijima sikakasa lapha kwithemba podcast kodwa ukukhulu kunakho konke like subscribe sesifikile sibuya neNkuzimalanga khawela kithi mfowethu ubuyile sabona khawela kithi kolokudu awu madoda siyabingelela eMzansi siyabingelela eNingizimu Afrika usekhona uSipoko seNdiya ubuyile mfowethu buyile futhi ubuye ngenkani serious yeah sizokhala bukhoma ngoba abantu mfowethu bafuna ukuthi umuntu mangabe eyenza into eyenze icace sizocacisa futhi njengoba sihlezi sicacise nje sikhona njengamanje all the way from Mhlaba uyalingana Jozini mfowethu ngicabanga ukuthi ngifuna sigijime entweni mhlambe elimaza abantu kakhulu ukuthwetshulwa ukuthi ukuthwetshulwa kuyini ukuthwebula umuntu and zihlukane kangakanani kanjani inhlobo zokuthwebula umuntu ukungena nje njoba sesibingelelile sale sesingena embuzweni wakho njengoba ubuza ukuthwebula uthinta indaba enkulu mawukhuluma ngokuthwebula abantu abaningi bavama ukuba nenkinga thola ukuthi badibana noma bafika esikhathini la khona bethwala kanzima emakhaya bethwala kanzima emisebenzini bethwala kanzima eindaweni abahlala kuzo jikelele nje ukuthwebula noma ukuthwebuleka iyona into eyinkinga kakhulu ngoba akukho ongakwenza uma uthwebulekile inhlobo zokuthwebuleka noma zokuthwebula ake siqale la inhlobo zokuthwebula zehlukene mhlawumbe mangabe ngingabalela abantu nje ngibavezele ezimbili umuntu uyathwetshulwa ephila nje ehamba mnumzane uthini manje aphinde futhi umuntu ethwetshulwe engasekho sure kuyenzeka uhambe nje uphila abantu bekubona ukuthi uyaphila emehlweni abantu ubonakala uphila kanti kwelika moya awusekho nalapho futhi kuba nezigaba ezithile othola ukuthi kufanele uhambe kufike kuzo ukuze wena ufe sure uphefumulo ke manje ngoba uyingozi umuntu othwebuleke esaphila okwedlula umuntu othwetshule engasekho umthwebulo uyenziwa siyawazi uyenza umthwebulo uyenziwa umthwebulo ukhona futhi lo umthwebulo ongenziwa
ovela uqhamuka usuyinsila nje emndenini thizeni, kusho ukuthi into ekwaziyo ukuhamba ngokwegazi iphinde futhi ihambe ibe bangabeka ngesizulu ibe ukhondolo oluthile nje kokuthi ngoba kwakuthwetshulwe umkhulu wakuleli khaya sonke thina esizalwa la kuleli khaya lo mthwebulo uzolokhu uxhumile nje uma ungazange waze wathola umuntu ozokwazi ukuba nengqondo ebukhali aphume ahamba ayibheke lento bese emva kwalokho kuyavalwa. Umthwebulo womuntu ophilayo ohambayo simbone ehamba ephila enza zonke izinto. Umuntu mayethwebulekile mfokasibiya nabalaleli nababukeli umuntu bayithwebulekile ingqondo iyahamba iyahamba ingqondo kodwa bese kuyehluka ukuthi uthwetshulwe endlelani ngoba kuyenzeka ukuthi ethwebuleke kodwa ingqondo inibone nina ingahambile ukuthi uyahlanya kodwa ibe ihambile ngokwenza izinto nimbona umuntu ukuthi hayi lo muntu uyaphila kodwa manje indlela enza ngayo nangendlela izinto ezenzeka ngayo kuye akaphili. Sebaqala manje abantu babuka indlela owenza ngayo nangendlela ezenzeka ngayo izinto kuwe ngoba kungenzeka ukuthi kube ukuthi uwena owenza ngaleyo ndlela ebukeka kabi noma izinto ezenzeka kuwe ngendlela ebukeka kabi. Kusho ukuthi ke abantu mabekubona abanye baye bakhulume bodwa kwenzeka exactly lento esuke yenzeka kuwe umuntu mayethwebulekile ephila kwesinye isikhathi umuzwa ekhuluma yedwa kwesinye isikhathi umuzwa ekhala eyedwa kwesinye isikhathi mayelele ebusuku uyakhala noma akhulume lokho abakutolika ngelunye ulimi bathi ukuhema usuke uhema ebusuku ulele kuumthwebulo lokho isuke kukhomba ukuthi lo muntu uthwebulekile. Ukuthwebula kudiphu kakhulu ngalendlela ukuthi abantu abaningi kukancane bekunake uma kwenzeka kumuntu ophilayo uma kungakabi nengozi abazoyibona abantu ngamehlo yenzeka. Ukuthwebuleka kunamagama amaningi angaphansi kwakho abawabeka abantu ngokuqagela ukuthi ayi mhlambe bamthakathile mhlawumbe ukwenza ukuthi ubheme ugwayi mhlawumbe ingqondo yaphazamiseka ngekhathi aliwa mangabe kuyindoda okanye mhlawumbe ingqondo yaphazamiseka ngalesikhathi uma kuumuntu wesifazane ngekhathi mhlawumbe umyeni wakhe emjolela okanye yaphazamiseka ingqondo ngalesikhathi efelwa zingane noma yaphazamiseka ingqondo ngalesikhathi efelwa abazali. Kunamagama ngaphansi kwakho ukuthwetshulwa noma ukuthwebuleka okuwukuthi lawo magama agcine avala ukuthi nikwazi ukumbona umuntu ukuthi lo muntu uthwebulekile. Umthwebuleke uyenziwa njengoba ngisho nje ngithi uyenziwa umthwebulo. Inyanga nezangoma abelaphi bendabuko ngiyazi ukuthi njoba bebukele nje abanye njengoba belalele abanye bazongifakazela ukuthi umthwebulo uyenziwa futhi umthwebulo uyingozi ngalendlela ukuthi umthwebulo awuzwani nento enhle umthwebulo awuzwani nomuntu ophila kahle umthwebulo ufuna umuntu
ahlupheke. Sure. Umthwebulo ufuna umuntu aphazamiseke nje ezintweni zakhe eziningi zingaphumeleli. La uke wathinta khona ngesandla sakho umthwebulo uyavala. Yo. Yingakho ke kufanele ukuthi abantu kuze bakwazi ukubona ukuthi umuntu uthwebulekile. Kubiza ukuthi umuntu ufanele ayoconsult, ayohlola. Ikhona ke nenye into enza ukuthi abantu mangabe bephila, bethi mangabe bephila abantu umuntu kube ngathi unyama nambana. Mangithi unyama nambana kube ngathi unesigcwagcwa noma unesichitho. Kanti lo muntu ubuswa umthwebulo. Bagijima abantu bayokugeza ngapha nezinkukhu, bayokugeza ngapha ngabe bageza ngani. Kodwa khona uthola ukuthi akusiyo lento abagezayo. Bathi beqeda ukugeza uhamba uyohlola futhi kufike kuthiwa isilwane sikhona. Isizathu yini umthwebulo njalo uhlezi ungemuva kwezinye. Uhlezi njalo ucashile ngenye into ufike mangabe usudeep kakhulu umthwebulo uveze enye into okuzothi mangabe uthi uyasukuma kuvele yona. Wona lokhu uqhubekile usurvive kuwe. Uphila umthwebulo. Uma kwenzekile wawuthola ukuthi yiwo kuba nzima. Imali vele iphela. Ngalesikhathi usathi ufuna ukuthi uzame noma ngabe uyazisebenza noma ngabe usebenza kumlungu noma ngabe umuntu ohlala ekhaya ozama ngendlela ozama ngayo. Umthwebulo uyazilwela, awufuni umthwebulo ukuphuma kumuntu. Uyangizwa kambe? So ngithi ke ababukeli abazama ukuthi uma beyochecka beyichecke lezi zinto. Mfethu sibuke sendiya man, ikhona into engifisa ukuthi before sihambe kakhulu sibe uyiclarifyile la. Umuntu umethwetshuliwe kusuke kwenziweni kuyena. Okay. And lento yenzeka natural noma yenziwa umuntu thizeni. Ngifisa ukugoqa nje konke bese siyaqhubeka nenkulumo yethu. Kuyenzeka uyenziwe umuntu nje naturally. Njengami nje sipoke sendiya. Ngiyakwazi ukwenza umthwebulo. So umthwebulo uyenziwa nje kahle siyakwazi ukwenza ngezihlahla nangezilwane. Ngolimi lwangapha ngakithi komakhelwane lwesithonga bathi ukuhunguleka umuntu usukumuhungulile upewulekile uyampewula. Lo muntu kusho ukuthi umphambanisa nezinto okufanele ngabe uyazithola angakwazi ukuzithola. Uyakwazi ukuthi mangabe umuntu umthwebula usebenzise ini isithunzi sakhe. Sure. Usebenzise ini igama lakhe. Nesibongo. Igama nesibongo noma isithunzi. Ngoba sazi nje ukuthi uyabona umuntu ubonakala isithunzini lapha mawumile isithunzi siyabonakala. Ngaleso sikhathi uma ngabe kushothi uyathwetshulwa umuntu mawushuthi uyomthwebula ufike ucabe lesi sithunzi. Usicaba noma futhi usukhipha lo mthwebulo kumuntu kufuneka ame endaweni la kuzovela khona isithunzi. Umcabe kuse sithunzi uqala umcabe isithunzi kuqala phansi la sivela khona bese ke ucaba yena ke ilapho ke umuntu azoqala ukuthi aphumule. Kusuke kwenzakaleni lapho ke umphefumulo wakhe kusuke ukuphi and uma simbona ehamba kusuke kwenzakaleni. Kusetshenziswa ingqondo ephazanyiswayo. Sure. Ukuphefumula kwakhe nje angeke kuze kuphazamiseke ngaphandle ukuthi mangabe sekufike izinto ezithile zamshaya
kanti vele uthwebulekile mhlawumbe wadutshulwa noma wagwazwa noma waginqika nemoto isikhathi esiningi nje sizongena lapho futhi ekuthenini umthwebulo usebenza ngisho nangegazi even emgwaqeni yakithi nje la eSouth Africa njengoba sikhona siyazi ukuthi ingozi ziningi kakhulu okubiza ukuthi ngempela bakuthiwa kufanele ukuthi kuvalwe leyo nto kumele kusetshezwe kuthwetshulwe lezi ayithunzela zalabo bantu ezilapha emgwaqeni la kuchitheka khona igazi kusetshenziswa ingqondo kakhulu ngangokuthi noma kuthiwa umuntu kuzokwenzeka accident ingqondo ephazamisekayo ngaleso sikhathi yeah so nje umthwebulo abantu abaningi uyathanda ukubabhida thina ke ngoba sisaba nenhlanhla yokulifunda lolu lwazi silifundiswa ngamathongo silifundiswa abantu abadala baleli ukuthula lolu lwazi lujulile kukancane uluthole kumuntu ngoba lento iphazamisa ingqondo enganibuka nje Focus Biya nababukeli beRevolution TV ikhona lento ebizwa ngokuthi isikhafulo yeah lento ebizwa ngokuthi isikhafulo leyo nto leyo isuke umthwebula umuntu ngoba usuke umkhafula engekho lapho okhona khona wena iyahamba lento ngokomoya iyomthwebula la khona imbuyise la kuwe kuqala engakafiki yena engakafoni yena ifike lento imthwebule ingqondo yakhe imjike kulezi zinto esuke kade ayicabanga khumbula ngithe umthwebulo uphazamisa ingqondo futhi umthwebulo wenza sure ukuthi ukuphambanisa nezinto zakho noma nendlela yokuhamba kwakho nendlela yokwenza kwakho so masithumela isikhafulo masithumela umthwebulo isuke siyokuthwebula ingqondo yakho ukuthi ibuye ize la ukufanele ibe khona siyisebenzise yeah ingakho nje umuntu mangabe enza izinto uthola ukuthi uzozenza izinto bese igadi ukuthi lo muntu uzoyogawula lapha yana achabe ihlathi leliyana uthi uyafika lo muntu hayi somba imgodi kodwa manje bekulindele ukuthi lo muntu achabe ihlathi agawule uyabona yeah uthwebulekile lo muntu uphinde futhi umthwebulo usebenze ngendlela yokuthi uyakwazi ukwenzisa umuntu izinto over uma uthwebulekile makuthiwa uyathakatha uthakatha kakhulu uma kuthiwa uphuza utshwala uphuza kakhulu makuthiwa uyafeba ufeba kakhulu uthini manje uma kuthiwa ubulala abantu ubulala kakhulu serious umthwebulo siyakwazi ukwenza kumuntu osuke efile noma ebulewe ngabantu simlumbe lo wamuntu ukuthi akahambe ayobathwebula bonke laba bantu abambulala afike kulo okuyena yena owaqala indaba noma okuyena wakhipha isikhali umthwebulo ufika usebenze ngaye umlandele ngisho ngathiwa useboshiwe usejele njoba ngikhuluma nawe namhlanje nje iziboshwe eziningi ziphila nomthwebulo la zikhona emajele siyawathola ama calls ngapha nangapha umuntu ethi hey umuntu wakithi ngithenge umbheka wangitshela ukuthi akalali ebusuku uthwebulekile lo muntu so umthwebulo mkhulu kakhulu futhi umthwebulo wona ndoqo zonke izinto ezenzeka ebunyangeni zihambisana nomthwebulo yeah mnumzane
Abantu abaningi ey'nsukwini esiphila kuzona namhlanje bayakhala mfowethu, bathi iy'nto zami azilungi, iy'nto zabo azilungi, kumoshekile, ophuzayo uphuza kakhulu, ubhema kakhulu, uthanda amantombazane nabafana ubathanda kakhulu. Kungenzeka mhlampe abanye bakulolu gibe njengamanje. Omunye uthi anginamali. Imali ngiyayiphatha ayibonakali yaphi. Mhlampe ugibe mhlampe lokuthi mhlampe umuntu usethwebulekile. Njoba ngisho nje ngithi umthwebulo uyaba insila yasekhaya. Uyaba futhi umthwebulo ukuthi kunomuntu nje okufela umona, wakuthumelela ngezinto zafika zakuthwebula. Kunomuntu njengamanje omise indlu yakhe. Kodwa indlu ayipheli. Lokuyama ayifiki nasemawindini. Uyasebenza lo muntu. Kodwa ngenxa ukuthi umthwebulo ubhizi naye. Ngeke futhi kube lula ukuthi awubone ngoba usevele umthwebulo wamboza amehlo. Wathatha ingqondo umthwebulo. Baningi abantu abakhalayo nesibazi abanye abangakhali kithi esibabonayo behamba bedlula beshona ngapha nangapha. Umthwebulo uyingozi kakhulu ngangokuthi ngisho abantu abakhulu uyabaphatha. Umthwebulo ukuphatha uzongena ngisho ekamerweni. Thola ukuthi niphila nje ekhaya nomama nobaba senithwebulekile. And indlela enithwebuleke ngayo akulula ukuthi niphinde nizwane. Kuvela lapho kuvela isichitho. Kuba ngathi isichitho nje kuphela. Uma ngalo ukuthi lesi sichitho singagezeki esinjani lesi. Sengihambe inyanga zize zintathu. Sengihambe inyanga zu7 zu5. Ngizama ukugezwa. Kuthiwa nginesichitho. Kanti kunomthwebulo phakathi. Lo mthwebulo uyakwazi futhi ukuthi uvale abantu ababili abathandanayo ukuthi bangamtholi umntwana. Ngizama ukucacisela abantu ukuthi umthwebulo udlala indima engakanani. Uhamba futhi ibanga elingakanani. Kungenzeka ukuthi kunomuntu njengamanje ohleli othi selokhu ngashada. Angikaze ngithole umntwana. Kodwa udokotela ngiyaya kuye afika athi anginalutho anginankinga. Isizathu yini? Lo mthwebulo usuphile kakhulu naye. Futhi lo mthwebulo usukwenza ukuthi manje mayethi uyakhulelwa uvele lo mthwebulo udle. Khumbula phela ukuthi umthwebulo njengoba ukhandwa nje ukhandwa ngezinto ezikahle. Sizongena ngelilanga ukuthi sichaze ukuthi ukhandwa ngani. Yini leyenza ukuthi umthwebulo ube ngathi uyayishintsha kwesisikhathi kube ngathi uyisilwane kwesisikhathi ngathi uyisichitho kwesisikhathi ngathi uyilumbo. Mangithi uyilumbo ke mhlamba abaningi bazodideka. Ilumbo ingxenye yesifo enye yezifo ezakhiwa ngumuthi. Uma ngabe nje ngingabeka isibonelo uthola ukuthi uzokhukhumuka nje ngesisu mhlawumbe kade ulele ukahle nje uvuke ekseni isisu sesikhukhumukile sivuvukala isisu. Abantu abaningi sibiya basenkingeni kumanje ngezinto abangazazi ziqale kanjani. Angeke bakhombe umuntu futhi ukuthi nangu umuntu ongifake lento. Nangu umuntu ongenze lento. Kodwa uthola ukuthi khona iyaphila futhi. Kukhona umuntu njengamanje onesilonda. Sesihlula odokotela. Sifakwe wonke umuthi. Nenyanga kumanje ziyasilapha kodwa silapheki. Sibizwa ngaleso silonda, isilonda somthwebulo. Indoda.
lo mthwebulo ugijima igazi lonke. Uthatha ini manje? Uthatha ini lamandla edlozi lakho, uthatha amandla akho nje emzimbeni wena nje straight, nomoya wakho nengqondo yakho iyathwebuleka. Ngangokuthi ekuthwebulekeni kwayo yonke lezi zinto lezi kuqale kuhambe ini ithemba ukuthi le Disprin noma le Grandpa mangiphuza manje izongisiza. Yila uqala khona kumthwebulo ukuthi ukulahlekisele ngengqondo. Akukho kuyophinde kulunga. Abantu abaningi bagcwele kuba rehab njengamanje. Abanye bayolungiswa ingqondo, abanye babhizi nama psychologist. All to found out ukuthi ayikho yonke leyo nto abayoyenza lapho. Uma umthwebulo ungasukile. Yeah. Azwa inkinga yomthwebulo umuntu ophilayo. Yeah. Bengifisa ke manje siye kulomthwebulo wesibili lapho kuthola ukuthi umuntu kuthiwa uthwetshuliwe kodwa akasekho emhlabeni kodwa uzwa ama rumors athi uyaphila at the same time. Umthwebulo unjani lo? Yeah. Umthwebulo womuntu ongasekho. Uyingozi. Kumuntu wonke futhi. Uphinde uzoba ingozi ngisho kumuntu ngisho okholwayo. Ngisho osebenzisa isintu. Ophahlayo. Nothandazayo. Uma nje ubizwa ngalelo sosibongo noma ngalelo gama lalapho kulowo muzi okwashona khona umuntu waseyathwetshulwa, usuku senkingeni noma ngabe ubeliever kuphi. Ngoba umuntu ofile noma oshonile uma ethwebulekile awukwazi ukumthandaza, awukwazi futhi ukumphahla kulabo abaphahlayo. Ngoba lo muntu uma kwathi uyamthinta uyamphahla kuvele kusuka uthuthuva. Uyingozi kakhulu umthwebulo womuntu oshonile. Ngoba lapho kusetshenzwa ngespirit sakhe. Ngoba ngithi yena akasaphili enyameni. So ingqondo vele isuka isithule du. Uma sibuyele emuva kancane. Siyoqala nje ekuqaleni kwawo ukuthi mangabe uzuqale nje wona lo moya wakhe noma leso spirit sakhe sinyakaze okanye sivaleke okanye sihlome ngemkhonto. Iqala kanje indaba yakho. Umuntu kusetshenzwa ithuna. Kusetshenzwa ithuna. Yeah. Abanye balisebenza ithuna ngokwenhloso. Njengabantu basekhaya. Thola ukuthi bazolisebenzisa ithuna ngenhloso yokuthi bafuna umuntu ayiphindiselele. Uthola ukuthi lapho lo muntu soyathwebuleka vele kwaleso senzo nje kukumthwebula ngoba usukumvusa uthi vuka ubone ukuthi ubani noma ke ulandele umuntu okushayile noma lo okuloyile noma okuthakathile noma okushayile noma okudubulile. Vele kwalokhu sebenza ithuna usukumthwebula wena. Uyabo? Unawe. Uyamthwebula njengoba usebenza ithuna. Indaba yomoshakala lapho. That is why njengamanje thina inyanga ezinolwazi kakhulu. Siye sibancenga abantu ukuthi mabecupha amathuna. Siyacela ukuthi umuntu bangamphathisi isikhali phansi. Bangamncwaba umuntu nesikhali. Ngenhloso yokuthi ifanele avuka ayiphendiselele. Ngoba lokho kuyingozi. Akasakwazi lo muntu ukuthatheleka lesasikhali. Ngeke uzuphinde uyogubha lapha uthi uyolanda umese owangcwaba awuphethe. Sekungafuneka ukuthi thina zinyanga sihambe siyothwebula lo mese. Noma siyothwebula lo mkhonto. Ukuze manje
awudedele. Lapho ke kusetshenzwa kanzima. Ngisho ukuthi ke kuphinde futhi kube la ekuthenini noma ngaphandle nje kokuthi umuntu kuthiwe kusetshenzwe ithuna noma kucushwe ithuna. Uma ngabe ufuna ukuthwebula umuntu ngokumtshontsha ke manje ngithi suyamtshontsha ke wena uyothakatha. Yes. Ngoba besisakhuluma ngalokho ukuthi umndeni lo uhlangene wathi awunelisekanga ngokuhamba kwalomuntu. Yeah. Wahamba usebenza ithuna. Manje ke sekuwumthakathi ke manje lo. Ngikhuluma manje egameni lomthakathi. Umthakathi uyahambe. Umthakathi ke mangabe eyothwebula uye ahambe ayomcela lo muntu. Afika amnike imali ethuneni. Ambize ngegama. Maqede bese yamvala ukuthi akwazi ukubuyela emuva. Emva kwesikhashana esithile amshintsha igama. Mayiqeda ukumshintsha igama kune period ka 6 months. La khona umuntu eshayelwa khona isipikile ekhanda. Bazothi abanye umshayela kanjani umbona phi sukumthatha phi. Kuba nonodoli noma ke isichuse. Alright. Okwenziwa esethiwa igama lalomuntu nje kube suke sethwetshuliwe wasondezwa. Bese ngalesikhathi seshayela isipikile asifakwa kuye ngoba suke yena ephansi emgodini kodwa ngenxa ukuthi kuthathwe lonodoli wethiwa igama lalomuntu ekade eyolandwa lapha ethuneni. Lesipikile sifakwa kulonodoli is whereby so phenduka ke manje ini umkhovu. Uthwetshuliwe ke ngaleyo ndlela leyo. Abakini akekho kwazi ukusebenzisa. Futhi kuyenzeka uma ekhona othe uyazama ngokuhamba kwakhe ngoba abantu abafani egcekeni uma bephila. Ukhona ozamayo ukuthi hey ngiyabona izinto yifasile bese yaphuma ehambe bheka kufike kuvela ukuthi hey ubani wathwetshulwa kanti nje obethwetshuliwe nje uyena futhi onikeza izinhlanhla la ekhaya. Uyabona? Bese bazama ngayo yonke indlela ukuthi fanele lo muntu abuyiswe. Ngoba indlela yokubuyiswa komuntu othwetshuliwe efile nendlela yokubuyiswa komuntu othwetshuliwe esaphila ayifani. Ayifani. So uma bezama ukuthi kumele wena ubuyiswe njengoba uthwetshulile noma uthwebulekile kanti soshayelwa isipikile. Lo muntu ozamile akazi ukunukwa la ekhaya ngiyakutshela wena. Umuntu ozama ukwenzani? Lo osuke ezame ukuthi wena njengoba uthwetshuliwe ushonile ngithi. Yes. Mina njengelunga lomndeni ngiyozama ini ukuthi wena ubuye ngoba ngithe ngiyahamba ngiyobheka kwabahlolayo. Ngafike ngathola ukuthi alright. Umfowethu noma ubaba noma ugogo uthwebulekiwe. Yeah. Sengiyazama ke mina eceleni mhlawumbe ngizama ngaphandle kwefamily. Yeah. Ukuthi eyiloya muntu nje obethwetshuliwe akabuyiswe manje athi sizame ngizama nobani nenyanga yami le noma ke nogobela wami. Uyabo? Ngizama nogobela wami ukuthi ubuyiswe wena. Angithi uyabona? Yeah. Ngithi ke mina awunukelwa khona ukuthi makube kuhle. Khumbula phela ukuthi lo muntu ushayelwa isipikili manje. Yeah. So awusakwazi ukumbuyisa wena ngoba ushayelwa isipikili nje washintshwa negama. Wena uma umbuyisa uzombiza ngalela gama olaziyo. Lo muntu usezobizwa phezulu kwakho babehamba abantu bomndeni la ekhaya bazonuka wena. Ngifisa ukucacise leli lokunuka ukuthi mhlambe ngoba igama elithi ukucasha ngifisa ulikhanyisa.
kusho ukuthi unungwa uyasolwa ukusolwa ukuthi nguwe umuntu othakathile noma uwoqeda abantu la ekhaya. Futhi kuyenzeka Sibiya noma kuthiwa nje awuzamanga ukumbuyisa lo muntu. Kuyenzeka nje yena azisukele yena lela gama elilahliwe lelilala ekhaya nimbiza ngalo mawujwayela ukukhuluma ngomuntu ongasekho kanti sowathwetshula. Kanti wathwetshula. Hayi inkinga impela. Mawujwayela ukukhuluma ngomuntu osewathwetshula kanti ukhuluma ngaye nje nawe ngoba nakho uthi uyamkhumbula umuntu wakini. Kancane ukhuluma ngaye kanti lo muntu wathwetshula. Lo muntu vele ebuye kuwe. Lela gama ngithi lidatshiwe lela gama. Lilahliwe. Wethiwa elinye igama. So vele leli gama leli lasekhaya leli nimbiza ngalo alisasebenzi. So linamathela kini ke njengabantu basekhaya. Okuwukuthi ke ingakho mangabe behamba abantu laba hamba khona. Bahamba bese nina niyanukeka. Bese niyasolakala. Nina abantu enisuke niseduze naye lokho nikhuluma ngaye. Kuyenzeka futhi anivalele izinto zenu. Umthwebulo njalo lowo womuntu osongasekho. Umuntu ongasekho uma ethwetshuliwe kufanele ukuthi ningalokhu nikhuluma ngaye kakhulu. Ingakho ngithi abantu ngiyabacela ukuthi abaqondisise kahle umuntu mayishona ngendlela engatholakali kahle. Abasukuma abantu bayothola ukuthi ngabe akuphathelene yini nomthwebulo lokho kwenzekile. Ngoba lo muntu kade sina izolo wasuka manje nje wathi sephethwe ikhanda. Khanda lakhona lo 2 minutes 5 minutes 1 hour akasekho njalo. Uyabo inkinga leyo. Bese kuba ke neqhaza leli lidlalwa abantu kakhulu. Ngizokusho lokho Sibiya. Laba abantu abathwalayo. Angisho ukuthi ba wrong. Sike sathi masikhuluma phambilini sakhuluma ngesithwalo esithinta idlozi. So angifuni ungena kakhulu lapho kodwa ngizama ukuchachisa ukuthi umuntu mayithwetshuliwe kuyenzeka ukuthola ukuthi uthwetshulwe nje akathwetshulanga ngoba kunomona noma kulaywa noma ugangwa nje. Kuyenzeka ukuthi athwetshulwe ngoba kuthwalwa ngaye. Eyosetshenziswa emasimini, eyosetshenziswa esitolo, eyosetshenziswa ebhizinisini thizeni. Angithi uyangizwa? Ngiyakuzwa kahle. Vele umuntu mangabe ufuna ukumsebenzisa lapho uyamthwebula kubiza ukuthi umthwebule ngoba ngeke uzumthola ungamthwebulanga. Ngiyakuzwa kahle. Yazi ilethu hlevane le ndaba ngoba izinto esiphila nazo lezi kakhulukazi inhlobo ezimbili osuyibale zokuthwetshula. Mhlambe sesiphila esikhathini sesimanje social media. Siyaposta ithombe each and every day, siyenza photoshoot, siyaposta. Mhlambe isithombe somuntu nje osishuthe ngecamera noma ngefoni siyingozi kangakanani kumuntu ongafuna ukusebenzisa sona ukuthakatha noma ukuthwebula? Siyingozi kakhulu bhuti wami. Basixolele nje sizokhuluma nje sivuleleke ngoba sifuna ukuthi abantu abaningi basizakale. Angisho ukuthi abantu abayeke ukusendelana izithombe. Futhi angisho ukuthi abantu abagade baze besole nezinto ekungazona. Kodwa isithombe siyakwazi ukusebenza. Uyakwazi umthwebula umuntu ngesithombe. Ngesithombe nje like ngesithombe nje. Isithombe phela khumbula ukuthi noma kuthiwa ngifuna ukukuhlaba, ngiyakwazi ukukuhlaba esithombeni ngikuthwebule kuso isithombe. Ngingakubulala nje ngesithombe nje ngikuqede nje. Ngikuqede nje. Ngisho ngathiwa ngifuna ukuthi uginqike nemoto ngithatha isithombe sakho ngisibeke phambi kwesondo lemoto ngisishayise ngemoto.
unelumbo lomuthi elisetshenziswayo lapho umuthi webula umuntu esithombeni. So ingakho nje even noma kuthiwa uthwetshulwa ngesithombe, uyakwazi uthwetshula esibukweni. Kuvezwa isithombe sakho lapha esibukweni bese uhlatshwa khona lapha esibukweni futhi. Kuse umthwebulo wonke lo. So umthwebulo nje usebenza kakhulu vele ngeimage. Ngoba vele umuntu osuka umthwebulo usuke wazi ukuthi uthwebula umuntu kanjani. So nje ukuyembuzweni wakho kuyingozi kakhulu impela ukuthi abantu basabalalise izithombe zabo noma kanjani. Ngoba phela uyakhumbula ukuthi ngisho kuthiwa ngeke ngangena nje kulezi zinto lezi ngayichaza ukuthi kukhona umuntu ophuzayo aphuze kakhulu. Thola ukuthi lo muntu akasaphuzi ngoba omile. Akaphuzi ngoba efuna ukudakwa noma ukuqeda isizungu. Kodwa sekumthwebulo. Upewulekile lo muntu ungulekile. Ngalendlela ukuthi akasayiqondi naye. Uyabona? Ahole namhlanje umuntu aphathe u20,000 noma aphathe u5,000. Uzoya endlini no100 rand. Umthwebulo lo usebenza ngani lo mthwebulo? Usebenza ngesithombe sakhe, mhlawumbe usebenza ngemali. Uyabona? Egameni lakhe nje. Phela uma kwaphatha imali iyahamba yonke imali. Kusetshenzwa lokusebenza umthwebulo. Manje kumthwebulo uyahlupha ngoba ukwenza ube nenkani. Abantu abaningi nje abathwebulekile banenkani. Ngalendlela ukuthi ngeke uzukwazi ukumtshela ngoba lo mthwebulo uyazilwela kuye. Awufuni ukuphuma futhi awufuni ukubonakala ukuthi ukhona. Ingakho nje abantu abaningi abanomthwebulo isikhathi esiningi bathi noma kuthiwa bayabona ukuthi bastakile empilweni. Uvela umuntu akhetha ukuyibulala. Ubizwa yilo mthwebulo. Bizwa yilo mthwebulo. And lo mthwebulo uyingozi ngalendlela ukuthi uma uke waze wathatha isinqumo sokuyibulala wena, sekuzoba ukhondolo la igcekeni kini. Wathatha isibhamu wayidubula, kuzoba ukhondolo la igcekeni kini. Ama-sign lawo umthwebulo. Into enjalo nje umthwebulo uyingozi kakhulu. Hayi mfethu, siwakeqile amagula mhlawumbe singavala. Ngifuna sivale ngepoint lemali mfethu ukuthi siyayisizwe mhlawumbe umuntu ethini hayi no. Mina umuntu angimuphi imali esandleni. Ngeke ungibone ngikhipha 50 rand noma 100 rand ngimnikeze esandleni. Kuyingozi kangakanani lokho mhlawumbe ukuphathelana nezinto efana nalezo umuntu ethi hayi ngizomane ngithumela ucash send noma ngizokuswiphela. Mfowasiphiya ubuza umbuzo ophezulu kakhulu. La eSouth Africa noma ke ezweni lonke akukho ukuphila komuntu ngaphandle kwemali. Kodwa abantu basenkingeni kakhulu ngendaba yemali. Angifuni ukuthi ngithi abantu abangabanika abantu imali. Kodwa buka ukuthi unika ubani. Buka ukuthi unika bani. Hlolisisa nawe nje ngokwengqondo yakho ngoba umthwebulo uyakwazi ukusebenza ngemali. Kunabantu sibuya abano 30 years njengamanje besebenza. Kodwa ngathi uyongena endlini yakho umuntu akukho ngisho umbhede wokulala. Wanika umuntu orong imali. Waboleka umuntu orong imali. Omunye akazi ukuthi kumele agqokeni ngoba azikho impahla. Kodwa lo muntu uyavuka ekseni uye emsebenzini. Inkinga kwathwetshulwa imali yakhe. Imali sibiya inkinga kakhulu kakhulu emthwebulweni. Ngoba noma kuthiwa siyawukhipha umthwebulo kumuntu. Siyayisebenzisa imali. Imali. Yebo.
ngaphandle kwaleyo suku ngikhokhela yona mina melaphi njengomuntu osuke esekulekelela imali nje lapha kuleya process esuke yenziwa uma ngabe kukhishwa umthwebulo iyasebenza. Ikhona le mali ebizwa ngokuthi imali emnyama, ekusho ukuthi imali engo5 cent o 20 cent. Le mali siyayisebenzisa masikhipha umthwebulo, siunikeza imali umthwebulo ukuze uhambe uyoshona lapha ya kwabanye abantu. Ngoba ngeke phela uzulahle umthwebulo emgwaqeni. Umthwebulo vele mawukhishwa ubekwa la ozocoshwa khona omunye umuntu, naye lowo muntu bazoyomkhipha phambili. Ubona nje ububha bugcwele kangaka, yiyo leyo nto. Kanti indlela eseqophelweni kahle ekwazi uku-accommodate wonke umuntu asizakale ngendlela yakhona ukuthi uma umkhipha umthwebulo umkhiphe wona bese niwungcwaba. Ngoba umthwebulo usebenza kakhulu ngendaba zokuhambisa ingqondo, phinde futhi kwabafile kwabashonile isebenzise kakhulu umoya, spirit sakhe. So spirit salowo muntu lowo siyasebenza, so uyangcwatshwa umthwebulo. Ngale kwalokho uyobahlupha abantu abaningi ngoba uyasuka uhlala. Kuyenzeka ungahlali kumuntu wangaphandle. Uma warejistwa kahle kuthiwa wena owakasibiya, wena uzohlala kwaSibiya, udla kwaSibiya. Ngisho ngathi uyawulahla endleleni aqhamuka umuntu wakaGumede, ngeke azawuthatha. Ufuna umuntu wakaSibiya. Noma kungase siye wasegcekeni kodwa uma wakaSibiya sekuyosinda wena-ke oyijazi noma oyilahle kwaSibiya mangabe uyiFonkong lakhona mhlawumbe-ke okanye umlanjwana uyosinda-ke. Uyosinda kanjalo. Yeah. Yo, mfethu ngifuna sivale ngokuthi ama-symptoms abantu abasegcekeni bawabona kanjani kumuntu othwetshulwe ahamba, futhi ama-symptoms abonakala kanjani kumuntu oseshonile kodwa ethwetshuliwe. Mhlambe ngifisa sivale ngalelo point. Okokuqala nje kumuntu osaphilayo, abaqaphela abantu, akekho umuntu odalela ukuthi angabi nayo imali, kodwa ebezama, evuka ekuseni ehambe ezama. Uyabo? So niyambona umuntu uyasebenza kodwa akanayo imali. Uyasebenza lo muntu uyahola kodwa imali lutho akwenzeki. Uyaqonywa lo muntu mangabe kuyinsizwa lutho akwenzeki, akuhlangani lutho. Mangabe kuyintombazana iyawathola amasoka kodwa lutho akuhlangani. Akekho umuntu odalela ukuthi kungalungi empilweni yakhe, kodwa kungaze kuqala ukuthi akulungi isuke kuphambene. Umthwebulo usuke udlala ubi. Omunye ophilayo umbone ngenkani egcekeni, indlela asuka nenkani ngayo ubona ukuthi ayisekho normal lenkani egcekeni. Uyalwa lo muntu ubhulish nje la egcekeni wenza lokhuyana lokhuya. Ubobona ukuthi umthwebulo lowo. Nibone ebudlelwaneni benu nithi niyahlanganisa kungahlangani, umthwebulo lowo. So zonke lezo zinto lezo kumele abantu bayiqaphele kakhulu, bagijime bayibelaphi, bayofuna usizo. Kubhekwe kuqala ukuthi ingabe lo mthwebulo uhloboni, ukhandwe kanjani. Yabona? Same apply nakumuntu osuke engasekho. Umuntu ongasekho uqala ubuke indlela ahambe ngayo kuqala. Yiyona ekubeka emqondweni ukuthi lo muntu uhambe kanjani, uhambe ngomthwebulo. Ngaphandle kokuthi ungazi uyohlola indlela nje esuka umuntu wakini ehambe ngayo, ngoba thina njengendle emnyama sikholelwa ukuthi umuntu mangabe eshona nje ubuka ufasazi ukuthi kudaliwe. Mhlawumbe siye sixolise inhliziyo uma ezogula umuntu, simhambise ezibhedlela senze lokhuyana lokhuya. Kodwa mangabe kulelo khaya kuphila umthwebulo, kuney'ndlela ey'ningi ezenzakalayo.
buka ke indlela yokuthi umuntu osuke ehambile ngaleso sikhathi uhambe kanjani. Yila uthola khona i-answer ukuthi umthwebulo lo. Bese ubuka isizalo sakhe makuumuntu ade esezele. Ukuthi esizalweni sakhe kwenzakalani. Since kuhambe yena la ekhaya izinto zishintshile noma zenza njani. Maziba wes ufuna nibobona lapho ukuthi umthwebulo bese niyakumelaphi niyoqinisekisa lokho ngoba izinto ziyahlupha la ngaphandle uma zenziwa ngabantu abangazazi. Bavela abantu bagijima bakhona njengamanje nje abahlushwe umthwebulo kakhulu emakhaya abo bazi bagijima bayothwasa. Sizongena lapho ngelilanga ukuthi kusuke kukanjani. Kodwa nje uthola ukuthi umuntu uyothwasa nje hayi ukuthi ngoba uyothwasa ngoba nakho enedlozi. Kuphela umthwebulo ufike wavusa amadlozi lawa ayekade ethwetshuliwe kwavele kwaba ngathi sekukhona umuntu onedlozi. Lo muntu yangena lento kabi yamthwebula. Yamenzisa izinto ezingasile okunye uthola ukuthi izomgulisa lo muntu. Uma inyanga ineqiniso kufanele iqale ifike imhlole lo muntu bese yabuka ukuthi lo mthwebulo kulo muntu singawukhipha kanjani. Uphuma umthwebulo asala umuntu abe uye. Ngaphambi kokuthi umngenise emagobongweni. Check qala. So ziningi nje izinto esingayikhuluma sibiya ngendaba yomthwebulo. Nangomuntu osuke ethwebulekile. Uyabona? Bese kuba ilamafoni ngiyaxwayisa ke emafonini. Ngiyazi ukuthi amafoni isimanje manje. Mhlawumbe sizongena ngelilanga sibiya sikhulume ngayo lento size siyothinta ngisho indaba yama satanism. La kuthinteka khona amafoni. Umthwebulo wonke lowo. Thola ukuthi umuntu uba addicted akasakwazi ukuhlukana nefoni. Mawungamhlukanisa nefoni uyafa. Kungakhona ukuthi ufa ukuthi kuphuma umphefumulo. Uyafa enhlizweni. Aniphinde nizwane. Kunemizi sibiye echithekile ngendaba yefoni. Umuntu sethwebulekile. Ngikhuluma nje umbukeli lapha we-revolution mhlawumbe omunye uzothi mina ngikho kwe-relationship yami njengamanje ngwi-separation through ifoni. Omunye uzothi kwamanje sixabene mina kumanje njengoba kukhuluma nje sixatshaniswe ifoni. So nje ziningi izinto esingayikhuluma ngendaba yomthwebulo. Umthwebulo ke wozibona nawe uzizwe nawe ukuthi cha uyabona ke indlela esengikhonze ngayo le phone. Kusho ukuthi ngisenkingeni. Ake ngizama usizo. Kuncishiswa amandla lawa omthwebulo. Noma ke nje uhlukane nje inhlobo naye. So nje ngiyabaxwayisa abantu kakhulu umthwebulo unamandla kakhulu. Umthwebulo ufuneka usukumele uma ubona ukuthi kunezinto ezingekho normally ezenzakalayo usuke lapho sokudibene nomthwebulo. Sizongena futhi ngelilanga ekuthenini umuntu ke ngaphandle kokuthi enze izinto fani kodwa kuyenze umthwebulo ungene nje ukugulise nje. Phathise nje njoba ngeke ngasho ngathi khona isilonda somthwebulo kunekhanda lomthwebulo. Amakhanda ke iwona ahlupha ngisho izingane esikoleni uma zifunda njoba nje zifunda izingane zikuthemo 1 njengamanje ziyabhala. Iningi lazo zihlushwa umthwebulo. Kuthola ukuthi kwesinye isikhathi akuthwetshulanga yona ingane kodwa kuthwetshula igceke. Leli ahlala kulo lo mntwana. Asuke nawo umthwebulo ahambe nawo esikoleni. Ufika umthwebulo usabalala esikoleni nakwezinye izingane. Bayede. Siyabonga kakhulu ngokufika kwakho mfowethu. Mhlawumbe sithi nqampo sikubonile semcimbini omkhulukazi lapha na Dr. 2+2 insizwa lapha na ke ingcoba ithi bakithi siyabonga sibona noma balengwe lapha nomzimba ukhala imali mfethu bethu sipokwe sendiya mfethu siyabonga ukufika kwakho mfethu. Ngabe mfethu kusho ukuthini kulokho ke mfethu ukubona insizwa efana noma balengwe no 2+2 nomzimba ukhala imali bephakamisa ubukhulu bakho mfethu? Cha mfowethu sesivala nje njengokusho kwakho leyansizwa isibusisile kakhulu. Futhi nayo yaphinde yaba isibusiso emndenini wayo, yaba isibusiso na kubantu ephila nabo. 2+2
behlangene nodokotela uMlaba nodokotela uMabalengwe nabanye kodwa nje engakusho kulabo professor labaya bayaphila kakhulu ngangokuthi ngibonile ubukhulu babo ngayithanda indlela ba welcome ngayo abantu nasesizweni sonke nje sakwanyawo umcimbi ongakayana asikase siubone umuntu esuke ebungaze ukuphila kwabazali bakhe nokubonga nje ukuthi abazali bamkhulisile bamzalile bamkhulisa lo mcimbi bomkhulu kakhulu mfowethu abantu babusile kakhulu sonke sibusile kuna namhlanje nje sisabusa lesa insizwa ziyaphila kakhulu ngisikubonile kuswenkile kuyigcokama lapha ukugqoka lokhu wena mfowethu kusho ukuthi nje ngangenwa idlozi elalithanda kakhulu ukuthi lihlobe lihlobe ngoba lapho uthola ukuthi sengihlobe kuze kucasuke ngisho umakoti endlini awusuka madoda kodwa ngibese ngiyamtshela ukuthi wangithola nje awusuka madoda akekho mina umuntu wesifazane owafika kimi wangithola ngingagqokile sibonga kakhulu mfowethu Nkosi yami siyabonga baba Ngizimu Afrika ndlu yakithi emnyama empisholo siyathokoza siyajabula kakhulu bakithi sirepha ke inkulumo yethu nawo umnumzana lapha ke uspoke sendiya ispoke ngempela lesi esifike ngempela sisiqagulele sisihlubeleke lapha ke uDlubu ekhasini sicela ukuthi ulike usubscribe kwi Hope Revolution TV nalapha ke kwi Themba Podcast asilutho ngaphandle kwakho ubukhona bakho benza ukuthi sibe yilento esiyona umduduzo khona lapha ke entambini uyacofa umfana hamba nensizwa emfushane ngenkani lapha ke awukopana bakithi uyena ke wenza ukuthi ukuhlelela ubumnandi ngalendlela bahlanganisa abafana mina ngithi inkosi ayinenze kahle dank